Lona enikhuluma naye-ke uSifiso wakwaXulu kwaNongoma endaweni yakwaDabhaza esigodini sakwaMangongo. Okwamanje usewumholi wenhlangano yamatekisi iNongoma Taxi Association, usihlalo, chairman. Akukuningi-ke engizokusho mphakathi wakithi, kodwa nje ngizokubeka phambili uxolo. Sahlala kamnandi kule ndawo yakithi, sihlala nezinsizwa oSibongiseni Nkosi, oMbongiseni Gazo, oDloka Khethelezi, kumnandi siphila kamnandi, ogibela inkosi. Bahamba-ke ngenxa yakho njalo ungezwani. Kodwa-ke manje ayihlale phansi phela amadoda ibambe umthetho. Akukho esiyokuthola ngokubulalana, kodwa ngokuhlangana kukhona esiyokuthola. Bakhona abasekhona engeke ngize ngibabaleke bonke bakothiwa hawu sengikhethe bani ngikhethe bani, kodwa ngithi uNongoma wonke enhla nasezansi bafowethu ayihlale phansi ibambe umthetho, sibambane nje siye phambili, sesekane omunye sekomunye, ngabe usetekisini, ngabe usendimeni yomculo, njengoba onqolendi yabesendimeni yomculo nje asibeseke nabo beseseke. Ngithi-ke wonke umuntu okwaNongoma ngabe userenke noma ngabe ukuphi, uxola lande madoda, siyabonga. Ngase ngakhumbula emandulo ayiwe Fisoxulu bhuti, ngase ngakhumbula emandulo ayiwe Makhimba bhuti, ngase ngikhumbula emandulo ayiwe Denge bhuti, Lela nanshaya nanshaya wabhemu baleke kumfana komunye umuntu sahlalele Lela nanqoba babhemu nanshaya wabhemu baleke kumfana komunye umuntu sahlalele Wala manje senjalo nshaya wabhemu baleke kumfana komunye umuntu sahlalele Wala ngoma kalufa nje baleke kumfana komunye umuntu sahlalele Lelo ngoma nsawubambile nanshaya wabhemu baleke kumfana komunye umuntu sahlalele Kule ndawo sisaphelele sonke baba, kule ndawo sisaphelele sonke baba, kwakumnandi saphelele sonke baba, kule ndawo kwakumnandi sonke baba, kwaNongoma kwakumnandi sonke baba, kule minyaka yandlulayo sonke baba, Sifiso Thoni ngiyakuzwela wawuhamba noSibongiseni Gazo, wawuhamba noKahlumi impela, wawuhamba noMbongiseni Nkosi, wawuhamba noDlawakhe, emakhinda ngiyakuzwela wawuhamba nomakho, wawuhamba noSikhohle impela, wawuhamba noNtshokofane, wawuhamba noMgendi impela, wena Deni ngiyakuzwela, wawuhamba nokhomanda, wawukufa, wawuhamba noThabo impela, wawukufa, wawuhamba noZethule, wawukufa, wawuhamba noSimpiwe impela, wawukufa, wawuhamba noMxolisi impela, wawukufa, wemangisi sithembele wenenzele uhambo Nongoma, mathuma sithembele wenenzele uhambo Nongoma, seniyokhulisa nabanye sone wawukufa, kwaNongoma sisaphelele sone.